Impilo avine khono lokusenza sibe ngabakhubazekile emphefumulweni. Inekhono lokusithwalisa kanzima ngokwasenyameni. Sekukaningi sihlukanisa nokujabula la emhlabeni. Ingakho ngikhala kuwe Thixo Baba wethu semazulwini. Ngizwele nasi imkhuleko yezitha iphenduleka ngiwile ngihlelo Dustin. Laba bangibophela amanqina enyathi konke engikusebenzele kanzima manje kushabalele. Izifiso zabo sifezekile ngoba uma ngibheka ngokuwa kwami khona abajabulile. Ngicela wamukele umoya wami ngiyasola la namhlanje ilanga loshona sengifile. Ngoba impela uma ngingabulawanga ibona laba ngizoyibulala mina mathupha. Lolu sizi engilithwele lungincisha isizathu sokuqhubeka nokuphila. Liyangishonela nelanga ngizidla ngesizathu sokulibona lakusasa ilanga. Lo mhlaba ungiphendukele izinkinga zawo zingihlele emahlombe baba. Isitulo nentambo sekungilungele ngalomkhuleko bengisacela ungamukele. Uzungithethelele izono nabo laba abanesandla kulesi simo uzungabancishi nabo intethelelo. Akuvumi ngithule.